Satsho sangena thina singalale endleleni neindaba ze1KZN TV okuyizona ehamba phambili namuhla. iDA ishaya amakhala ngengalo yomthetho. Owezenhlalakahle usempini ezipoki kanti ayanda ukudlongula eZululand. Indaba ze1KZN TV nina bakambombosho omnyama nifundela uphilano kaCebekhulu kamzimba umntwana uyakhuleka. Sanibonani. Iqembu le-DA lisaqhubeka likhala ngokungasebenzisani namaphoyisa ekuphenyeni udaba lokuhlaselwa kwekubulawa obekade likhansela kumasipala wasemngeni walo leli qembu uNhlalayenza Ndlovu. Basho kanjena ngekathi kabasola kabathathu okubalwa ke nenduna yasempophomeni uZwelithini Buthelezi bevele ke enkantolo yaseHowiki namuhla. Ummeli kaButhelezi utshele ke enkantolo ukuthi akakazi ukusifaka isicelo sebhayili okwamanje njengoba ke kunecala abasaligqiqa enkantolo yasempendle. Ubuholi bomasipala omngeni buthi ziningi izinkomba ovezele zona zokuthi induna uZwelithini Buthelezi uyasoleka ecaleni lokuhlaselwa kutshutshule lowo owabe elikhansela kulomasipala uNhlalayenza Ndlovu. Lokhu kuvezwe iphini lemeya uSandile Mnikathi enkantolo emanje eHowiki. Esaba nengqinamba eningi nayo induna cabanga ukuthi sikuyaziwa nje ukuthi ama-transformer amathathu antshontsha atholakala eyadini lakhe yiwo futhi lama-transformer lawa esasilo nabo ngoba bebexhuma ngendlela engekho emthethweni behlinzeka amasayithi kwabantu bengazi abantu ukuthi umhlaba ka-Public Works. So sibe nengqinamba eningi kepha-ke ngicathi nje umholi uFrancois Rogers sechazile ukuthi nathi seke senze lethu uphenyo through AfriForum. Zonke inkomba zikhomba ukuthi umuntu okhona kulolu daba uyena uNduna Buthelezi lo sobushiwe. Umholi we-DA KwaZulu-Natal uFrancois Rogers uthi kuyathusa ukuba khona komphathi wamaphoyisa woqhebe ngoba kade kwase bezama ukuxhumana naye. The SAPS are giving our team the cold shoulder. Now, in the bigger scheme of crimes, this is quite a insignificant issue. And yet today, the General Khumalo, who is the chief in command of crime intelligence, was in court today. And you have to ask yourself, why? Why is he here? For a case that, as I say, in the bigger schemes of things, is fairly insignificant. So there are lots of unanswered questions, but at the end of the day, we just want to see justice. Inhlangano ye-AfriForum nayo ithi mangalile ngokuba khona kwabaphathi basesiphoyiseni. You would have noted Head of Crime Intelligence, General Khumalo, who was in court today. His interest is certainly peculiar, considering that he rejected any kind of discussions between our office and his. So his interest and presence here in court, we have noted that. But we, on that particular point, in terms of engagements, we have had very fruitful engagements with the National Prosecuting Authority. Omunye wabasolwa ucela ukushintshwa ijele atoke kulo iWestville ayiswe eNew Prison ekhala ngokuphepha nokuba kude nomndeni wakhe kepha eMantshi yathi abukho ubungozi. One of the accused complaining about the conditions in Westville Prison. Well, you know, if he hadn't committed the crime, he wouldn't be in Westville Prison. Perhaps he should rather think about the family, the children, the wife, the friends of Nhlalayenza. Ummeli wamsolwa wesithathu utshele inkantolo ukuthi angeke afake isicelo sebhayili ngoba umsolwa uButhelezi usahambela icala enkantolo yasempendle uzoqeda ibhayili yalo kuqala imantshi besilihlehisa icala. Mr. Shongwa, Mr. Shabalala and Mr. Buthelezi, the matters postponed to the 9th of July for further investigations. All three of you will remain in custody. Ezindabeni za1KZN TV ngu-Ayanda Dube ngiseHowiki. Babalela 184,000 KwaZulu-Natal abantu ongenzeka bangayitholi imali yabezibonelelo ezahlukene ezikahulumeni kusukela ngenyanga kaNhlangulana uJuni. Lokhu kudalelwe inhlangano engamele ukuhlinzeka kwezibonelelo iSouth African Social Security Agency SASSA ngamafuphi esifundazweni KwaZulu-Natal. Nalapho iveze khona ukuthi lona ngumkhankaso okuhlose ngawukukhuculula kuqedwe nya igebengu zeyigila mkhuba eyixexebula umkhoma ngokuhlomula ngokungafanele. Kungenzeka ikati lilale eziko kwizigidi zemndeni kuleli kusukela ngenyanga ezayo. Lokhu kuza njengoba inhlangano engamele ukuhlinzeka kwezibonelelo zikahulumeni kuleli iqhuba umkhankaso wokukhuculula abahlomula kungafanele.
kukhona abantu esibathola kuluhlu lwabantu abathola imali ekufanele ngaba bayitholi edlula imali eyisilinganiso seyibonelelo abasuke beyibhalisele kwaSASSA. So isimemezelo lesi sisazisa abantu bakithi ukuthi kuzofuneka ukuthi beze ema-ofisini ethu bephethe ama-payslip noma ama-bank statement kuze sikwazi ukubhekisisa ukuthi basaqualify yini, kusafuneka ukuthi baqhubeke banikwe le mali yesibonelelo sikahulumeni ngoba siyazi ngizokwenza nje i-example ukuthi kunabantu othola ukuthi uyasebenza vele uvumelekile ukuthi angayithola imali yesibonelelo. Asitheni isibonelelo seyingane isibonelelo child support grant mesebenza kufuneka angahola imali edlula noma engaphezulu kwa-5,000 a month. So ke kubhekwa konke lokho ngoba kunemali imali eyisilinganiso ebhekwayo khona ukuze umuntu akwazi ukuthi athole imali yesibonelelo sikahulumeni. Kwizwe lonke bawu-210,000 kuzothi KwaZulu Natal sithola ukuthi ke inombolo nayo ethe kuba nkulu 184,000 bephelele KwaZulu Natal. Izo zonke ke izibonelelo ezengane ezabantu abadala ezabantu abanokukhubazeka njalo njalo. Yize abalenhlangano bengakakudaluli ukuthi ke malini okungenzeka ukuthi ke isibalahlekele ngenxa yabahola ngokungafanele, bathi iningi kakhulu. Baphinde ke bathi ke bayazi ukuthi ke lokhu kungadala uthuthuva emphakathini, kepha sikhulu isidingo sokuqhuba lolu hlelo. Yebo kuzoba khona ukukhathazeka mekukhona inhlelo efana lezi abantu vele abazokujabulela ukuthi imali yabo bangayitholi esibonelelo. Kodwa ke umsebenzi wethu esigayidwa na i-Social Assistance Act yakwaSASSA ekuthenini kufanele senze uhlelo olufana nalolu, senze uphenyo sibhekisisa ukuthi abantu esibakhokhela le mali bayadeserve and baqualify ukuthi bayithole le mali. So into ekufuneka siyenze ngoba singayithola thina sisenkingeni no-Auditor General mesingaqhubeki nalolu hlelo ekufuneka ungabe lenziwa njalo ngonyaka. So siyalithokozela thina siyabasebenzi bakwaSASSA ngoba siyazi ukuthi le mali imali yabantu abakhokha intela basebenza kanzima ukuthi sikwazi ukuthi sikhokhe lezi imali zasibonelelo. So kufanele siqinisekise ukuthi ngempela itholwe abantu abaqualifyayo. Umphakathi ikakhulu ke labo ababe noshintsho ngezimali abaziholayo ngemuva kokubhaliswa bayanxuswa ke ukuba ke baye emahhovisi alezi inhlangano ngokukhulu ke ukusheshana. Thina sikwenzile besingakwenza ekuthenini ke sibazisa abantu bakithi sibacela ukuthi beze kuthina ngelishwa ke asifoni sithumela incwadi nje kuphela. So ke nokho banikiwe isikhathi sizocela ke siyabanxusa bonke ukuthi beze khona inkinga zabo ke abanenkinga kwi-system sizokwazi ukuthi bayilungise, but ke esibona ukuthi abaqualify vele sizonqamula lezo ibonelela bazoyithola. Esindabeni ze-One Catherine TV kubika uNtom khona Mvubu ngiseThekwini. Ongqongqoshe omnyango wezokuthuthukiswa komphakathi KwaZulu Natal uMbalishinga uthi indawo yaseZululand ingenye kazindawo ke ezihluphayo kakhulu ngamacala okuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane. Lokhu kusho ngesikhathi ke ephawula ngegameko zokuhlukunyezwa ngokocansi kwabesifazane kanye nokubulawa kwabantu abadala endaweni yaseDumbe. Ungqongqoshe kushinga uphinde wahambela elinye lamahhovisi akaSASSA eliseNewcastle ulandela ukuthola ke ikhalazo zomphakathi zokungatholi ukusizo ngendlela efanele. Ungqongqoshe womnyango wezokuthuthukiswa komphakathi KwaZulu Natal uMbalishinga uthi indawo yaseZululand iyenye yezindawo ezihluphayo ngamacala okuhlukunyezwa kwabesifazane. Indawo yaseZululand ezinye yendawo ezisihluphayo kakhulu ngama cases areportwayo khona, njengoba eDumbe nje kwamanye akhona iwo la ukubulawa kwabantu abadala, ukuduka noma ukulahleka kwalabo banebala elimhlophe sasike sayihambela imndeni enjalo yenzekile. Kubonakala futhi kuvela ukusetshenziswa kwezidakamizwa. So njengomnyango siyasondela kakhulu kulezo ndawo makwehlele igameko senhlala kahle bethu bahlale bekhona, kodwa futhi ama programs intervention akhona njengoba siyi department. Kukhona uhlelo lwethu olubizwa ngokuthi olokulwa nezidakamizwa, provincial substance abuse. Kune forum that I chair ezingeni le province, bese kuthi komasipala ibizwe ngokuthi local drug authority. Uqhubeka ngokuthi njengomnyango banezindlela zokulekelela intsha ikakhulukazi ezidakamizweni njengoba kuyizona ezumsusa wezinto eziningi. Kodwa futhi okwedlula lokho sinenhlelo zoku rehabilitate iprovince yonke. Sinama rehabilitation centers awu 3 ethu njengomnyango wezokuthuthukiswa komphakathi esikwazi
ukuthi ke mase kukhona abadlulile batholakala besenza idakamizwa kodwa sebefuna ukushintsha siyakwazi ukuzi rehabilitatela thina abaphinde babuyele emphakathini sinobufakazi bokuthi abanye babuya benza ama skills program sesikwazi ubasebenzisa manginama events yokuba wona bezokhuthaza abanye ukuthi mina nasi sime ngidlule kusona ngasizakala kanje kodwa sibeka phambili ama programs wethu ama skills ukuthi qobo lwethu sihambisana no NDA siya trainer abantu ukuthi kulezo zinto abazenzayo bathola amakhono o bricklaying o plumbing sibaqeqeshe baze bathole nama kits ukuthi bayoqala into abayenzayo so siyafisa ukuthi abantu bafinyelele basithole lapho sikhona ukuze silwe nalolu bhubhane ngoba Okay, uphinde wakhuza ukuxoxisana phakathi kwemindeni ezindaweni ezisemakhaya uma kukhona okubokwenzekile. Ukwenza nje lokho nibona ukuthi sikuphakamele kakhulu sisebenzisana kakhulu nabaholi bezendabuko ubuholi bendabuko amakhosi induna sisebenze nabamabandla ukuthi ayikho into ethinta impilo yomuntu esifuna ukuthi kuthiwe kuyoxoxiswana ngayo umuntu mengabe onile kumele avele abikwe aphinde futhi athole isijezo esimfanele isijezo esimfanele ukuthi lo muntu wonile masenza kanjalo kuzonqandeka nezinkantolo sisebenzisana nazo ukubona ukuthi uma ngabe kukhona owenza icala ovelayo siyaphuma thina siyophiketha kwezinye indawo umphakathi nawo uyibambele ngezandla zawo ukuthi uphume ungamenywe umuntu ukuthi uyofaka ingcindezi ukuthi umuntu owenza okubi akagwecwe so asifisa ukuthi amacala afana nalawo anyathelwe. Kube kuthobeka dladla ezindaweni ze1KZN TV ngiseNewcastle. Kuvuke umunyu kwisagugu esingabanye babazohlomuna kwizindlu zaku Ward 101 eThekwini kwaZulu Natal. Ufungeleni Sithole uthi ukunyathela kulendlu kufana nokufezeka kwephupho leminyaka njengoba aqala ukubhalisela uxhaso lwendlu kahulumeni kusukela ngonyaka u1992 engaphumeleli. Lokhu kuvele ngesikhathi ungqongqoshe umnyango wezokuhlaliswa kwabantu kwaZulu Natal uSiboniso Duma ehlola ukuqhubeka kokwakhiwa kwalezindlu osokuyela ngasemaphethelweni endaweni yaseKhetho Crest eThekwini. Kuzofezeka iphupho leminyaka kwisaguga esesineminyaka sibhalisela ukuthola uxhaso lwezindlu njengoba ke singabanye babazohlomula ohlelweni lokunikelelwa ngezindlu maduze. Ufungeleni Sithole uvukwe umunyu ngesikhathi ke ekhonjiswa indlu azongeniswa kuyo maduze. Indawo engihlala kuyona ibe umjondolo magneta kubhidlike kukumbi ngokumanje ngathi udilikile kumanje bengithi mangicabanga ngithi hawo abantu bathi befika izingane zafika izothola izindlu ngisala kanje bevele banike izingane bangasho lutho ngini bekuthiwa nje kuzolunga kuzigcine kanjani ufikele ezinye embezi mhlawumbe ngithi ngiyangibona ngivela ngafikele ezinye embezi ngathi inkosi yami usemlomo enkulunkulu kodwa ngoba uNkulunkulu ayena usosi ukwenzile okwenzeka kwabani. Lezi zindlu eziyizakhiwo ezingaphezulu kwama-70 zizohlomulisa imindeni engaphezulu kwekhulu kanti kuveleke ukuthi zidle imali engaphezudlana kuka-17 million wamarandi. Idle imali ewu17,230,000 isiyonke le project le phase esikuyona and iyathembisa ukuthi ihamba kahle kakhulu. Sifisa ukuthi uma sezakhiwe lezindlu zaphela uma nje sesibathatha abantu sibafake ezindlini siyofisa ukuthi lade hleli khona kulo ndawo esakhiwo mase siyayilibulala siqede ukuze kwazi ukuthi iTheku uma lifuna lakhe nezinye indawo ngoba asafisa ukuthi le indawo ezizakhiwo pheceleza abanye abathi imjondolo ziqhubeke zibe khona ngoba ziyasihlukumeza thola ukuthi umuntu seyaqashisa ngayo sekwenza kubugebengu isimo sethu ugcine ngabanga kahle khona. Odabeni oluthinta ukwakhela kwezisulu zezikhukula zangonyaka u2019 kanye nonyaka u2021 kuvele ukuthi ke izinhlelo zakho ziyaqhubeka yize ke kuke kwaba nokuphazamiseka eShell Cross. Uchungechungeke kusenama project vele sazi ukuthi ke njengodaba lokwakhiwa kwezindlu ezazikade zamsana ama floods ka2019 no2021 eventually manje siyaqhubezela lo hlelo Econopia yenye ingxenye esibhekayo udaba lase Shell Cross ukuthi asiqhubeke silenze lo daba basizakala abantu bakithi. Ezindabeni ze1KZN TV kube kuNtomkhona Mvubu eThekwini. Asithi shelele etolweni nabeselo siyabuya nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo ke zona indaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. iDA ishaya amakhala ngengalo yomthetho.
Owezenhlalakahle usempini eyipoki kanti ayanda ukudlongula eZululand. Ukhomishana amaphoyisa kwesifunda iKing Cetshwayo inyakatho yesifundazwe KwaZulu-Natal uJenene Sipho Ngubane osebeka phansi kuyintambo uthi inkinga enkulu ebhekene nesifundazwe sikaMthaniya ukuba khona kweinkabe engenazwelo lokubulala abantu. Lokhu umbomvu kusho ngenkathi kunomcimbi wokumvalelisa nokukromelisa kamaphoyisa asebenze ngokuzikhandla ubukade ubanjelwe eMidmekar emntobatobe enyakatho nesifundazwe. Kuhlonishwa amaphoyisa asebenza ngokuzikhandla angaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal nokuyisifunda sesithathu ngobukhulu. Kulomcimbi wezindondo kuphinde kwavaleliswa nalowo bengukhomishana wamaphoyisa kwisifunda iKing Cetshwayo uJenene Sipho Ngubane. Ungubane uveze ukuthi inkinga enkulu ebhekene nelakuleli ukwanda kakhulu kwezikabi nesibonakala zingenawo unembeza wokubulala. Sibonile iqiniso kunenkinga ekhona lapha abantu bebulawa khona zinkabi lapha abantu bedujulwa ngiworried kakhulu indaba yenkabi ukuthi inkabi iyo inkinga esinayo kakhulu eNatal. Kodwa ke ngokubambisana no General Mkhwanasi abaningi sibanqobile and futhi ngithemba soqhubeka sibanqobe uzakwethu uzothatha emva kwami uzoqhubeka le impayilo ngoba inkabi umuntu ongenangxaki nawe kodwa uzokubulala ngoba ekhokhela so babeka imali ngaphezulu komphefumulo womuntu. Le nto ke inkinga enkulu ngoba inkabi hayi ukuthi ine allegiance to anyone uma uyikhokhela nje yakubulala. Lowo isekela likakhomishana wamaphoyisa kuso lesifunda uBrigadier Mandla Mhlongo naye uveza ukuthi bazoqhubeka ngokusebenza ngokuzikhandla lapho eshiya khona uNgubane ukulwisana nobugebengu. Ziningi izinto uJenene Ngubane azenzile ezenzela umphakathi walapha eKing Cetshwayo ofish nambe ngikade ngiyisekela lakhe lapho ashiya khona sizoqhubeka sizoqhubeka namaphoyisa siwakhuthaza amaphoyisa ukuthi senze umehluko malana necrime endaweni yaseluzana eKing Cetshwayo kulezi station ezo12 esizoyisebenza. Bese siqalile kule mkhankaso yethu ekulweni nobugebengu ngoba njengoba luzana ubugebengu angeke sakulwa sisodwa. Ziningi ama community engagement izimbize sibe nazo estation kanjalo futhi akhona amanye district kanjalo futhi nestructures emphakathi ama CPF ekusebenzisene nawo kunalezi spiritual crime prevention and even abaphathi beyinkonzo abasilekelelayo nazo zonke inhlaka zikahulumeni. Ungubane uphinde waveza ukuthi ukwanda kwezidakamizwa nokuntuleka kwamathuba omsebenzi enye izinto enomthelelo omkhulu ekwandeni kobugebengu. Kakhulu ama-drugs lento abathi substance abuse notshwala yiko contribute kakhulu kumacala abo esingathi GBH or ama-contact crimes. Mawubheka indawo eningi lapho abantu belimala khona kusuke kunotshwala ngaphakathi. Mawubheka indawo eningi lapho khona abantu bedutshulwa kusuke kubangwa ama-drugs. Ziningi-ke izinto ezibe iyingqinamba emphakathini ukuthi abantu bezobugebengu. Okunye kwabo kunenkinga ekhona ukuthi abantu abaningi abasebenzi abantu bazama ukwenza ama-means ukuthi baphile ngendlela yahlukene. Okunye ukuthi abantu indlela abakhule ngayo lento abathi socialization kwenza ukuthi abantu babe sebugebengini bese kwahlambe ke lento esethi poor living conditions abantu la behlala khona kwenza ukuthi indawo ibe conducive ukuthi benze ubugebengu. Amaphoyisa ke ngeke lokho akhona ukunqoba ngaphandle komphakathi. Amaphoyisa abe ingxenye lomcimbi wokuqonyeliswa kwamaphoyisa asebenze ngokuzikhandla abesuka kwiziteshi zamaphoyisa ezahlukene ezingaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo ahlanganisa inkandla, umhlathuze, umfolozi, umthonjaneni kanjalo nomlalazi. Ezindabeni zwaNKZN TV kubika uThabani Maphumulo eMidmekari eMtubatuba. Iminyaka kamasipala weLembe uThobani Shandu uthi kunyaka mali ka2025-2026 bazoqinisa kakhulu ukulungisa ingqalasizinda yamanzi ozokupheleka isikhathi eside umphakathi ukhala ngayo. Umthiya usho lokhu njengoba kuleli sonto kade ke bethula isabelo mali sika 1.6 billion wamarandi. Ekhuluma nabezindaba uShandu uchaze ngamaprojekthi aqhubekayo amanzi kanye nokuthuthwa kwendle ezindaweni ezahlukene ezingaphansi kwalesifunda. Our capital budget prioritizes water and sanitation infrastructure in this financial year, which included the following amongst others. Gradsville D sanitation scheme phase 2, which sits at 71%. As we may know, that's its projects general, the bulk water projects and sewer sanitation projects are multi-year projects that we run, though we do have projects that run for 12 months. Here there's Gradsville D sanitation phase 2, which is at 71% towards completions, which
deals with laying of bulk sewer infrastructure in Mnyundweni, which is Ward 9 under Watuza municipality. We are also replacing sewer mains for Watuza Phase 1AC and 1B, which is at 12% toward completion, and also deals with upgrade of sewer network in Ward 1, that is Lindelani, Ward 16, Ward 17, Stengamana, and Ward 18 in Watuza local municipality. Lo masipala uthi uzibekela ukuqoqa imali elinganiselwa ku-359 million amarandi kunyaka mali wango-2025 kuya ku-2026 ekukhokhelweni kwamanzi. Our revenue projection for this financial year, we expect to generate financial approximately 351 million from the water service charges, that is the sale of water. Monthly, we expect to receive income in the region of 20 to 29 million for water charges. For sewer charges, we expect to generate approximately 122 million from sanitation services. Monthly, we expect to receive income in the region of 8 to 10 million for sewer charges. We expect also to receive approximately 913 million and 281 million to transfers and grants to bolster the operations and capital budget. We expect to receive income in the form of interest in the region of 69.4 million from receivables and 28.8 million from investment. Ilembe liphakele indwedwe umaphumulo ekwaDukuza nasemandeni ngamanzi. Echaza umeya uthi indwedwe bazofaka isiphehli manzi ezolelekela umphakathi ukuthi uthole amanzi. Indwedwe municipality, the district, plan to construct a total of 20 energy powered boreholes in Ndwedwe. To date, we have constructed 14 of them are working. The breakdown is as follows from our ward. In Ward 1, we constructed 2 boreholes in Tubene and Msonono, which are operational. In Ward 2, we constructed 2 new boreholes, both of them in Febe Road and Dalipo are operational. In Ward 3, we constructed 3 new boreholes, 2 of them in Glendale, Kamo area are operational. We are having limited space issues for the Inyangane area. Our engineers are looking into this area, and Ward 4, we plan to construct 3 new boreholes as well. Kudebo Hospisi, wezindaba se1 KZN TV, ku channel 261. Ukuphazamiseka kwabafundi esikoleni emacekane eprimary ngenxa yamakhaza ashubisa umkantsha kanye nokwentula kwemfanisano yesikole kusukumise inhlaka ezibhekelela umphakathi zacela ukuxhaso lokulekelela kulenkinga. Lokhu kugqame ngesikhathi kenkampani South32 ngokubambisana neSiyasiza Community Development Trust benikele ngemfanisano kulesi sikole esingaphandle kancane kwedolobha laseMpangeni. Bazowezwa ngendaba amakhaza ashubisa umkantsha abafundi basemacekane primary abahlomule ngemfaniswano yesikole njengoba bekuvakashe iSouth32 neSiyasiza Foundation kulesikole. Uthisha omkhulu wasemacekane primary uMr Mthembu ukubongile ukutonyelwa kwesikole sakhe eningini. Wadalula ukuthi lo mnikelo uzolekelela kakhulu kubafundi abasuka emakhaya adonsa kanzima obekubuye kubaphoqa ukuthi bangalibhadi esikoleni. So iuniform le abazosinika yona izosilekelela kakhulu einganeni zethu nanokuthi ingane zikwazi ukuze esikoleni zofunda kungabikho ingane ezothi angiye esikoleni ngokuthi iuniform anginayo. However, izophinde futhi eliminate lezi ingane engayigqoki iuniform. Kuzosiza kakhulu lokho ngoba ingane zethu ezinye ngayisabana sizathu asiye esikoleni ngoba iuniform asinayo. Siyaba kakhulu ku structure esifana noSiyasiza kanye nenkampani yase-South32 ukuthi izolekelela umphakathi wethu odonsa kanzima. Bangu-40 abafundi abahlomule ngemfaniswano kulolu hlelo luka-South32 olekelelana nomnyango wezemfundo ukuhlola izikole ezinabafundi abangathathi entweni. Okhulumela iSouth32 uThobile Dladla uthi bangu-240 abafundi asebehlomule kulolu hlelo ezikoleni eziyisithupha abazihambele. Silekelela abafundi abawu-240 abaqhamuka ezikoleni eziwu-6. So imacekane esinye seyikole esihlomulile nalo kulolu hlelo ukuthi kunabafundi abawu-40 esizobalekelela ngezicathulo zesikole siphinde sibalekelele futhi ngama-track suits ukuze bengagodoli uma beya esikoleni kakhulukazi njengoba sekusebusika. Lolu hlelo ke luhlelo esilenzayo sine kanye silenza no Department of Education la esiye usisikhathi sixhumane khona no Department of Education usinikeze uhlelo lezikole noma uhlo lezikole. Inhlangano engenza inzuzo iSiyasiza Foundation ibhalele abaka-South32 ngemuva kokubona isimo sabafundi basemacekane primary. Lapha ke emacekane sathola leso simo sokuthi asihli ingane ku-uniform. Sase siyabhala njengesibhalela iSouth32 ukuthi nasi isimo sasemacekane primary
asikho kahle sicela ukuthi besilekelele njenge organization ukuthi besiphe iuniform ukuthi ingane ikwazi ukusizakala. Namhlanje na ke bazosipha iuniform eyu40 ongama tracksuit necathulo. Sithokoze kakhulu ngo32 umsebenzi awenzile sengathi engeme ukusilekelela somphakathi. Sisemakhaya endaweni zasemakhaya. Size nenkampani yase South 32 sihamba nomama uMacele okuyena osilethele lento enibona namhlanje lana ukuzomukeza abantwana ama-tracksuit abantwana esibabonayo kuthema sibheka i-civil society la ngaphakathi sasola ukuthi kunabantwana abantulayo kufanele singathi singakwazi ukuthi sibasize. Asiphinde sithi ishelele etolo nena besilo siyabuya nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1KZN TV. Nazo kezona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. iDA ishaya amakhala ngengalo yomthetho. Owezenhlala kahle usempini ipoki kanti ayanda ukudlongula eZululand. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu17.84 kwidola laseMelika libe ngu24.04 kupondo waseBrithani libe ngu20.24 kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide ngu$3,297.97 ounce kuthi intengo yoilo ongahluziwe yona ibe ngu$64.15 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Lo sanda kujoyina iqembu laseGibhiti Al Ahly Jose Rivero uthi akazile ukuzojika kuleli qembu kepha kuzimisela ukuthi akaqophe umlando wokuwola kwindondo nalo kwazise lingelinye lamaqembu ahamba phambili ezwenikazi lase-Afrika ngokunqoba kwindondo. uRivero usho kanjena kulandela ukuba kemenyezela njengomqeqeshi omusha waleli qembu lasezweni likaFaro kulandela ukuhlukana kwenhloko nesixhanti phakathi kwakhe neGamagebhula Orlando Pirates esenqobeka izicoco ezahlukene nayo. Lo mqeqeshi kubika ukuthi usayindeke inkontileka eminyaka emibili naleli qembu laseGibhiti elaziwa ngokuthi osathana babomvu. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nina bakamkhumbi kudluka sibone amakhumgedlela kwamzimba umntana nethimba lonke leindaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.